4 FM olwakho nawe. Uhleli mgabadezi yasho maskani uziyuva shuthu. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kumsakazo omkhulu uDumo 71.4 FM. uDumo FM i-online radio umsakazo okukhuphula amaciko afikayo endimeni kanti sibuye sidlale umculo wamaqhawe ase kantshubomvu kuwo umculo ikakhulukazi kamaskandi. Siyadlala iciko siphinde siliphushe kuma social media. Siyadlala iciko ebese siyaliphusha kwi social media. Asithuka inhlamba asihambe sisukela abantu njengeminye imisakazo esakazela ukuthuka abantu, kodwa nje la sithi awukhule umculo kamaskandi. Konke lokho nikuzwa ngoPatrick wakadladla enkandla kusakamagwaza ethuma. Lona kungicelela isikhundla khundla esinyisulo sokwethamela mabhala isheshela ufakazi khona ke kwesakamagwaza ke ethuma njalo kanza kwethu. Ngabe ufuna ukuthi ingoma yakho mhlambe uliciko udinga ukuthi ingoma yakho seyidlale lapha emsakazweni uDumo FM? Ngabe ufuna ukwazi ukuthi ke masudlaliwe ke usebulalelwa kanjani ke online kanjani, mhlawumbe nombuzo njalo? Ngabe ufuna nje ukwazi kabanzi ngawo umsakazo ke lo? Kulula kakhulu kwenganza kwethu, kulula kakhulu mabhinca kwethu, kulula kakhulu maciko. Lento nje imi kanje. Ngabe uliciko ufuna ukusenda ingoma kuDumo FM kulula. Uvele nje uyi-email leyo ngoma ibe yinye. U-email ethi www.patrickdladla5@gmail.com. Uzoyibuza komunye ethi bese sikufonela kanjani, bese sixhumana kanjani nawe ku WhatsApp ke sikuthola kanjani? Mina ngizovele ngiphendule ngisho kanje. Khona inamba 0743242266 uyangithola kuyo WhatsApp, uyangifonela kuyona bese uphinda ungithola ke kulo ipage lomsakazo uDumo FM. Njalo ipage ke lelo lika Facebook, kanti lapha ku Twitter ke uyakhona futhi ukuthi ungithole nakhona ngokuthi uthi @patrick91092 uzothola mina umgabadeli lapho.
ngicela ukuchizelela sisenda ingoma eyodwa nge-email ku www.patrickladla5@gmail.com. Ingoma yakho sizoyidlala online, ibonakale kuma digital platforms. Ishow yonke le besobe sisakaza kiyo sasidlala ingoma yakho izovela ke kuma digital platforms onke. Uzokwazi ukuthi ke ukwazi ukuthi useshe uDumo FM ku YouTube bese ubona ke i-channel yethu, lapho ke uzobe usobona zonke inhlelo zoDumo FM. Kulula kanjalo ke, sobe sisicela ukuthi uma ufika lapha na ke kwi-YouTube channel bese usubscribe, ucomment, ulike noma udownload, uthinte kanye nebell. Ibell phela izosiza ukuthi noma ngabe senza yiphi show kodwa uma sidlala ingoma yakho usheshe ukuzwe lokho, ngoba ngaso sonke isikhathi uma sidlala izingoma zivela same time noma zivela live lapho ku YouTube na ku Facebook page yoDumo FM, even na ku Twitter. Mawenze njalo kuyoqedile ngane kwethu usukwazi ukuthi ke bese uyangithola nge-live lapho ke ku YouTube, lapho ke ku Facebook, lapho ke na ku Twitter. Sikhuphula amavukane ke lapha sesichwenzi, kodwa nje sikhuphula amavukane kahle. Asikhethi balala muntu, wonke nje umuntu, konke kumahala nganiza kwethu sikwenza for free. Fakazwa lokho ukuthi uzozwa noma uzozibona izinhlelo ezindala noma ungayela zonke, uzozwa ukuthi cha akaze thukweke nje umuntu la, akaze nje noma akaze umsakazo udunyiswe ngokwethuka abantu. Lapha sikhuphula umculo wakithi, umculo wamaciko kaZulu, umculo kamaskandi. Bakhona kofakazi abakwaziyo lokho engikushoyo. Singabala lapha na omkhahleli osebevumile, umkhahleli umfokashandu. Sibaleke umhlengi umfana wakabiyela ohola ke iqembu amaduma ngengoma. Singalibala igeza la kongoza, omunye futhi wabanye abantu ke sisebenzisana kakhulu nabo. Baningi kakhulu ngeke sebaqeda. Ojongo lemvelo nabo sisebenza nabo la. Omhlekisi omfoka somantiya ke ole kwelaseGoli naye, kodwa wale yena ke enkandla lapha dabuka khona naye. Omunye umuntu wabantu sisebenza nabo la oyiciko naye, owazi ukuthi into engikhulumayo yini, noma ke owazi ukuthi ke la akwethu kwamuntu. Singababala ongcwengana elihle. Sibabalo Masiliva awusuka madoda, insizwa futhi enye leno ayo esazi kahle siwuDumo ukuthi ke sisebenza kanjani. Ungabuza kiyo ukuthi izinto zalapha ziqhamuka noma zimnandi noma ziqhubeka ndlelani. Uzobona lapho inkunzi yomaskandi nayo enye futhi insizwa leyo naye sisebenza nayo kahle kakhulu kabi.
Ya injalo ke le ndaba ngani zakwethu ke osigameko yenza insizwa futhi ikhula lihle lelo ke futhi nasisebenzana kakhulu kade ngikhuluma nalizolo ingoma yalo emnandi kakhulu lekhiphile kanjalo nomkhahleli ukhiphe futhi ulozolo lengoma ke lapho isihloko sithi indoda enamanga yezinye zezinsizwe sisebenza nazo lapha ke konke ke lapha bani nomphuculi bakhipha ingoma ezimnandi kakhulu labo bafana ke ngiyafisa futhi ke abaculi noma amaciko esebenzisana nawo la noma ke oyuwezwe medlalwa kuwo lo msakazo uDumo 71.4 FM kuba sesiwaxhase siwakhulise ezingeni eliphezulu. Mawusuzwile nje noma usobonile ku YouTube bese ke ulalisa nawe omunye uyishare leyo link noma uyishare lento zobuyizwile kuze phela bese eyaphakama kamaciko wakithi nawo efane namaqhawe lawa khona ethole ngomculo. Ya sibeza nelinye lamaciko futhi lapha ke licula umculo ohlukile umculo wegospel kodwa ecula kahle ngendlela esimanga iciko igama lalo usihle wakamdletshe ke naye umunye wabantu esisebenza nabo kodwa yena oshaya umculo wegospel ke ungalizwa izwi lakhe ucula kahle ngendlela esimanga ke ushaya ushuni wena owezwa osifiso ncwane. Nganza kwecha ngeke nje ngize ngiwaqeda amaciko more than 50 amaciko esebenzisana nawo lamaningi kakhulu kodwa nje ngithi nganza kwethu siyabonga ngoba siyaba nani silalele kanye nani noma ke sibuke ama video ku YouTube ngaso sonke isikhathi siyawubona ukuthi umsebenzi wethu niyakubuka futhi niyawujabulela ngoba kuleli zinga sekulona njengamanje leli zinga sekulona ngaba sikho kube kuthiwa nikho nina siyajabula kakhulu ukuthi ke umsebenzi wethu niyawulike lapho ku Facebook like na ku Twitter siyawubona ukuthi uyakhula na ku YouTube channel yethu khula kakhulu ngenza ukuthi ngenxa yenu siyacela ukuba ke nehlezi nje njalo ni subscribe ni sharana ama video ukuze likhula kakhulu ipage umsebenzi wenu ngokhulu kithi ngithi ngibonge nganeza kwethu siqhubeke sixhase amaciko asafika endimeni ngokuthi sithenga umculo wawo ngendlela okuyiyo sixhumane na uma ufuna inamba zeciko oluzwile lihlala la kulo uDumo FM uxhumana nami enambeni esengiyishilo noma ku-email esengiyishilo ngizokunika ukukhulume nayo. Kuyasetshenzwa ke lapha kuthuka abantu lapha ngizwe bethuka abantu kodwa abantu banamaredo mina ngisazi uma ingizwele yakhe noma FM noma okanye mhlambe Facebook live noma yini kodwa uyena owaziyo kodwa ke angikho lapho nganza kwethu abathukayo abathuke thina lapho siphakamisa umculo wakhe nganza kwethu ngithi nje asisekane sikhulisane namaciko afika endimeni ngiyabonga.